Awu awu. Ariyo lenhliziyo ebonisayo. Asithathe ithuba sibingelele ekuseni. My God. How art in heaven. Ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Wena uyingcweleke. Wena uyingcwele. Wena uyingcwele. Yena thonga zathi sabona phuma madla bakithi. Maze Maniduba kanjani? Wasidubula manje. Oh uzo bengishintsha ilokhuzana about me. So nje, yeah man. So the weather today is you had a madombolo, you know. And I've been craving inhloko and I will buy inhloko today. Because I've been craving inhloko. Just go down street there. Down the street. What am I speaking? What's wrong with my English today? So I'll just go down the street to get inhloko. Hey Queen, kunjani? Weather for two. Yep, weather for two. Lapo, my bed is so comfortable. My bed is very, very comfortable. At least you can speak English. Oh my God. I speak English very well. I speak English. I'm well spoken. Hello. Kambanjanzi. You should see me doing an interview. The English is cold. It's cold. It's not cold, this one. It's very hot. Yeah. Konumuntu oshe into that interested me yesterday. It got me very, very intrigued. Uthi kimi Madlega, you are a nerd kahle kahle. Ngithi mina, what gives you lento ukuthi ngiyi-nerd? What gives off that energy? Uthi awuzazi izinto. Like awuzazi izinto nje asemhlabeni nje in general, like umuntu umthatha as is. Uyabo, you're not judgmental, izinto ey'kanjalo ngathi yeah, was it kodwa when it comes to books, what's yonke into? Yabo ngathi mina ngathi hayi ukuthi ngiyi-nerd, so I'm a nerd. Ngase ngasho ngathi ngiyi-nerd, a world built. Yabo ngiyi-nerd. Yes, I'm a very, very yes nerd. Ngiyi-nerd right, nerd yabona ebukekayo, hayi nerd lama-nerd enanama-pimples. I'm a nerd. Yeah. Ngifundile mina mfethu, yabona nje. Yo my God. Sekube nama-customer u-2 adecline-iwe. Yo. Akashasho no-10. Usuku lami nje selivele lathi. Lashona phansi mawuthanda. Yes, so hey, I'm heartbroken. Nganzathi ngicela apply imoto. Yes. Ngiyakubuyela phansi nakancane nje. Yabona. Be very intrigued when you see me because I'm that person. You're still taking super brain from resort. Yeah, I am. Just that I don't take it every day. Or I just maybe take 2, 20 viki kanjalo kanjalo. But manje, ngicela ngithethe lama gift me with the roses please. Kodwa ungihlekiselani, you are a nerd. Cha angeke sikubukele phansi. Yeah, ngined. Faka ibuka vele ibe bengifaka ibuka e-high school.
Uma ungamboni la ungambuzi la. Yes. Uswale uswakho ngizobuza abantu la. Why ungambuza ukuthi Madleko right yini? Yebo. Is this Kumo? Kumo, I have to marry you because you listen to me. Yebo. Hayi Jerry. Wena lolu ungithembisa ibele ngalindi izolo kwaze kwafika uJesu. Wezwa. I won't say a lot, but ngizothi Kaizer Chiefs. You said enough. So nje yeah man. Ngicela ngithenge imoto ngenzeke. Lento ukuthi hayi ngizoyithenga next year wani ulindeni? Hayi nje I have so much commitment. Take indaba ama commitment la. Shiya lo ma commitment uthenga imoto. Wemadleka awuthi cela mfowethu. Ngikholwa mina. Sengikhathele uwe. I'm tired. Good morning. Hopefully alright. I'm not okay. Manje ngangiphi imali nje uzobona ngizoba right kanjani. Awu yebo sawubona bhuti Madleka. Sawubona. Yeah. Manje ngangiphi imali nje ngikhokhe rent ngingajabula kabi. Ngiyacela. Awu gugulu wami. Manje ngoba ngiyazi niholile ingane zawethu. Ubhazo ongaka. Today no make me back to diet. Angizoza ngawe mina. Bana ngiphi imali ngikhokhe rent. Akunankinga. Yeah, Kumo uthe useshayina kwambe? Are you in China? Awubuye man, hey. Kuyabanda lapha ekhaya. Oh dali wami. Yagodola. A doze. Aye. Doze. Uzobonga noma ngeke. Ngiyabonga ngerose lakho. Ngisacela ungipha amanye. How are you? I am good. Mayiza. Ngizokubloka wena Sane. Uzwala uswakhona. Uzongitshela ukuthi uSane kasiphe aye. La wonke umuntu la owami. Kwithi yini Madleka ngabo 5 asambe salon uyolungisa ama-dread. Alright. Asambe. Anginankinga mina. At first when I saw you here on TikTok I thought you smoking baggage. Oh, baggage, you thought wrong. Yeah. Abantu abanama-dread. Usually people think bayabhema bonke. Some of us just love the hair. It's bonke. Bonke abami mfowethu. Sawubona mkhwepha. Yebo mkhwepha ndini. Namhla awubafuna 5 rand bethu. Ngiyababonga. Your dreads are nice. How did you get them? Well, I didn't comb my hair. That's the honest truth. And the rest is nature. I'm taking it course. Yeah. Awutembe nyomfende hawa abahlomela ukuhlomela abahlodi. Ngolanya. How long? Mala ngaze okay, wait, I want to understand this question. Anyways, bye. How kanjani man? Bengimene kubuye kwekhadi. Ngaze lento how long? I just want to try and understand this question, you know. Mhlawumbe I've been answering the question wrong. How long have I been growing the hair? Or how long did I start noticing that the hair is growing to that extent? Because Monty, how long have you been growing your hair? Yeah, well, it's for me. It's like I don't even naga this thing. Uma ngigunda mina ngigundile. Emva lokho kwenzala nginendaba nakho. Yabo.
How long were you not combing your hair? From 2023 September. Hi there, Nikita. Kunjani? Awufuni ngihamba, angifuni uye ndawo, ngithe ongowami, ngithi ngisho njalo. Mawuze uhamba yaphi. Ezazinhle izandla bakithi. Sinempatho-ke futhi sinjalo nje. Si-soft, yabo. Good morning. How are you this morning? Usudlile kephe. Usudlile kephe. Anguzwa mina. Usudlile kepha. Lutho angakadli. My stomach is rumbling. Yini usuyodla ufuna ngiyodla? Ngifuna zibambe leli bele lami ezo sandla. Khuleka welixavuna nje ngilithi. Yabo malizonela angifuni into ezothi. Ngifuna nje into yabo. Ngathi ngiyo-order i-McFeast. Alright. Hola, man PT. What's up? Kanzathi ngicela ngiboleka imoto. Ubani manje futhi lo? Hey. Phela khuluma. Wasehamba. Madla sawubona lapha, sawubona. Hey. Hey wethu hobile ufana uthi hey. Manje ngicela uthi hi. Hawu bakithi. Usazobuya sale inside. Maybe to visit my sister. Ngicela ukuhamba ke. Hamba. Awu yini ngalona? Wenzani loyo manje? Nami ngimazi khululeke elami alithanga naya nengo. Elami alithanga linayo nengono. Oh. Okay. Ngicela ungilethele KFC mfethu, awusebenza KFC wena. Awufuni eli. Hayi ngifuna into engango onions. Ngifuna mina mfethu into angempela mfethu uthi mangithi isandla. Yabo. Umbuzo wakho right peanut. Mama angazi. Okay, bye. Toodles. Iyadla impofu. Idla ukudla kwashona ma. Iyadla impofu. Alright. Wende lomuntu engamshanga la. I-customer lami lizo pick up namhlanje. Invoice namhlanje lisuka eJozi. Lizothatha imoto namhlanje. Awubathatha ngoba uNkulunkulu uyahlele ngama-gift. Sisi asala uhamba sawubona but in fact morning have a productive day and week gani yakwethu sesipanini malume bakithi mfowethu ngana skin is giving awu injalo ke mina. Thank you so much. You're so cute. How serious? I'm cute. God first. Queen Chabza music is my escape. Tattoo hand ngempela. Ngicongibonisa le tattoo. Ngiyakubongela booty. Thank you so much. Who are these people? Oh, lemkhwepha le. Ngiyayibuka iMcFeast laphana ke ngiyibuka ke ngegama lokuthandasa. Ngithi inkosi ngisize ungangilingi. Ngicela ngiboleke imoto ngaze wathi ngifuna ukuya ePavilion. Ngifuna ukuthenga i-charger. Kodwa indoda ayibi cute, i-handsome. Hawu. Ngicute ke mina. Ngicute nje. Hayibo. La masola la nina nesendawo. Lokuthi lona ngifuna ube cute. Ngicute mina. Hawu. Ngeke phela. Thatha izinto right la nika yonke lemkhwepha le nani sneak thini. I am cute ke. Adorable, yes. Hawu.
uthi manje ngiyidark ngabe ngiyablusha la kuvela la manje lutho mina nje ngi-cute, very cute and handsome and togetherness. Sawubona wesoka lethu. Hi kholeka. Awu cute pie. Hayi ngibuza ucute pie, ngibuza ngemvethi. Hayi uphaya phela uyavethika uphaya. Wangibuza angivethiki mina. I'm a solid man. Yes, I'm a solid 10 out of 10. Thina. Is that allowed to describe a person who you feel? Is it allowed to describe a person how you feel comfortable? Well, if it's not going to offend the other person, yeah. Very dima. Oh, I get. Upha uyavethika, ukhona upha ungavethiki. Upha uyavethika nje. Yes. Kanzo yothi yazi hey. Ne uyavethika upha. Hey, my love. Usho mina. Ubengazi nothi igama lami my love. Mina igama lami uMadleka. Okay, silo inkomo ezakhaya. Mana no. Ngibona ukuthi imkhuba ayilungile imkhuba. Imkhuba nje. Hey Casey. Hi, wangibiza kahle lo. Yabo. My name is Casey. Thank you so much for that. Isingisi uyasishaya ahlubungu. Ahlungi. Okay. Hamba kanjani ama-cell left right. The apple of my eye. Yo. Usho mina. Phela ngeke ngazi phela. Inkinga wena uthi ngizomthola malumekazi ngisenza. Angicingi nokucinga. That's the thing. There's a difference. If I was searching for someone, are you coming over my place? Mfowethu, be specific which place. Ukuze ngizoza manje ngiyeke nala emsebenzini. Madla ngidinga usizo lakho. Sengikhona ngane yakwethu. Bawufuna imali anginayo. Bawufuna umsebenzi angeke ngithembise umsebenzi. Mawufuna nje usizo olukanjalo cha angeke ngize ngikwazi ukusiza. Uhambe rongo. Kodwa mawufuna izinto nje ukuthi mhlawumbe ukuthenga imoto. Umzali ufuna ukuthenga imoto nakho. Thathe enye ifoni ngizokunika inamba manje. Thatha enye ifoni khona inamba engizokunika manje ubhale phansi noma thatha ipen nephepha. Yabona wena ke umuntu oright ke wena. Yabo. But kumele ngicheck umzali akakho blacklisted. Akalokhuzi. Igama lakhe alikho credit bureau. Ngoma kunjalo ngeke zikulunga. Yeah. Izinto lezo khona umuntu ongiyama customer u2 onke lama customer lawo ayabheda anezikweleti ezinzima uthi nje usabhala ID number i-ID number uthi usathi vele ube bomb screen kuthiwa no danger vele ubona ayikho lutho she went to check and she's approved for loans. Okay, Webaf, can I give you my number, the number that you can contact, or WhatsApp rather, just WhatsApp the number 072 964 0321. That's 072 964 0321. Ungapho sendibele lapha sendibele libonwa wonke umuntu la emsebenzini ngoba nithethe inamba la uthi umuntu hayi ngifuna ukusenda ama document asendibele usend view once la sebayababaza abantu ukuthi hawu manje lona what's the minimum credit score that you need? 610. Even 5 something we can work on that, you know. Uma ukuthi igama lakho lihle, you've been paying up izinto zakho usethekwini angithi yebo ngane yakwethu. Uma ukuthi mhlambe izinto igwede zakho ikhokha kahle u610 kuyaphezulu right, u59 something 580 right, yabo. Uma ukuthi ubukhokha kahle, uma uthi awukhokhi kahle ke we hayi, yabo. Umuntu osenda ibele asende the credits 800 and something. Nice, perfect, that one. Just WhatsApp me and before then we're gonna have a conversation, or DM me if that's okay. Then I'll phone you. But WhatsApp is the simplest. Okay, now let's like that here. Okay, ingane yami
Yes, 21. Ihola 75 after deductions. Ngayithola imoto, we just open and yeah, ngayithola. Minimum net that you should be earning is 7.5. So perfect. Lo muntu loyo. There is a car engamnika yona automatic. I have a Suzuki Desire. Automatic ingadlala £3 price range le. I have enye into futhi engaphansana no. Yeah, I have a Toyota Vet angayithola particularly manual. Hey, say it manual. Yabo futhi nayo angayithola imoto nje right leyo. What else? Zikhona nje imoto, khona neCherry imoto le angakhuluma nayo. Cherry open sunroof, Cherry do this, Cherry do that. SUV yona. Yabo. So zikhona nje imoto angayithola. Uyalithanda ibele. Uyalithanda ibele. Awu, read the room phela nawe Paul. Sikhuluma ngemoto sozokhuluma ngamabele. Hayi nawe hayi. Bese kuthiwa bese thi mina abantu abangithanda yazi mina. Abangithanda abantu. Now you can't read the room. Toyota Venue. Ayike imoto okuthiwa Toyota Venue. Toyota Venue. Noma ufuna ukuthi Hyundai Venue or Toyota Starlet mhlambe. Noma mina ongayazi. Ngenzeka khona imoto ephumule. Hey phela izinto ziyaphuma. Sengikhona mkhwebo. Wena mkhwebo ufuna umsebenzi ngoba phela. Wemkhwebo ufunani emsebenzini ngoba phela suyinile izolo. How? Do you have a Golf R? Yeah, but we can organize it to be a corner, you know. Sengikhona mkhwebo. Hyundai, depending on your credits, nokuziphatha nje kahle kwakho credit history, you are looking at paying at 4.5 depending. Yabo nje high specs ka 2021 ngiskiphe ngo 4.2 installment. So spec engnas manje you are looking at 5 something. Cherry Tiggo 7. How much installment per month? You are looking at. Hey, sorry, don't accept the invite or block me. Yes, don't invite any put. Mana, as guys, check on my comment. Okay, minimum requirement to be a salesman or woman. Angazbaf. Tinaba check do you have social media? That was minimum requirement. Do you have social media? Do you engage with people in social media? Noma nje ungapha social media uthuka abantu uyabona base becheck-a ukuthi kufundekile nencwadekile yabo izinto kanjani yabo guys ukushawa i-profile interview cha read along the line bafo ukuthi Toyota van I guess you don't read along the line, you just ask a person and get the correct answer yabo mawuzo read along the line ingakho nje nina benilahle emjolweni lokho umuntu you must read in between the lines ayenziwa le nto le Hyundai incesi. Okay, yeah, Hyundai, yeah, ikhona mfethu Hyundai Venue ungasabi ikhona. So you are looking at 5.5 to depending on the model and the spec of the car yabo. Credit score yami is 620, self-employed, income is 23. I send the application bafuthola imoto yakho yatholakala imoto kakhulu wendlondlo serial ngane yakwethu umsibi obani khona baba wamsibadela sengikhohliwe. Yeah, yatholakala bafu. Ngicela nje mongenake ungidm. Inkiya nina ngitsane ngithi mina ngicela ungidm khona manje ushiye number yakho umuntu akakudm. Yabo. Msibi ondlolo. Oh. Nginika WhatsApp number yami. Uthi ngi WhatsApp umuntu angaka WhatsApp. Ukufonela ngo12 ebusuku. Hi Madleka, mina I took your numbers from TikTok ngesikhathi ukhuluma ngemoto. Bengithi nje ngikucheck ebusuku. Hayibo. Hayibo, kanjani bashe? Yethi mina okay ngiblock. Ngo12 kukhona umuntu wathi hey I'm around Durban, if that's okay, can I come to you? Nice. Ungedla. Athi hayi ikhona ibele ngathi angilifuni.
Yeah, but anyway, nganza wethu more interested nje ngiyabo ukucheck impilo nje even parallel yabo. Can I buy you lunch? Abo, can I buy you lunch? No, lunch you can buy me lunch. Anginankinga mina. Can I buy you lunch? Ngijabula kabi. Ngisuke ngazi ukuthi ngalolo suku lelo angispendi lutho. So ngibonile lethu. Siyabonga. Sawubona, have a blessed week. How bakithi samke? Ngilinde ikhole sakwa game ethi budi sizodeliver ifridge lakho. Ngiyabonga, awu sinegugu kukancane mfowethu uthola umuntu okuthiwa i-stranger akufisela okuhle. Spooks it. Ngiyabonga. Kodwa nje umngane wami uthe not ukuthi umngane wami omunye umfowethu nje sijwayelene kakhulu. Wathi bafo yazi ayikho into engikufisela yona nje ukuthi abantu beku-recognize. Yabo. Serious sibonga nakithi. Daddy Mkhweba uzu 200 izimoto. Wathi futhi ngiyafisa ukuthi you can get the recognition that you deserve. Yabo. Ezinye izinto lezi ezijabulisa. Spooks. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hey Tobe. Yabo. Ngiyaphila kunjani? How bakithi? Hey Spooks. What you are doing here, I love it very much. Wayeki. Cindezela khona lapho uvele ubhale. Thank you so much Zoleka. Vele ubhale uthi I'm sending 100 roses lapha ku gift uthi 100 noma uthi 1000 uthi 1000 roses. Kuze ungalokhu ucofoza nje uthi hello ungicule awu. Sihle la simumndeni la wona uzofuna sesicule la angiculi mina bakhona uRebecca Malope ozungu abaculayo mina angiculi inkosi yami. Yes. Ngabe ngidlala ngawe nje. Yabo. Ngaze thana ungipha phela nami iwhale noma iuniverse lokho yabo lokho kuvela la ama gift nje nami engawajwayele ningiphe nami. Aha 1000 kodwa. Awu mfowethu mfowethu hawu yimi nje lo Madleka usangiboni mfowethu. Yimi. Hawu bakithi. Awuzangiboni. Yimi. Lo muntu lo awu Spooks mfowethu. Don't do that. It's me this. You don't see me. Uvula amehlo ubujonge. Akululanga. Yimi. Lambile yo. I honestly. Which gift was that? Oh, how? Bakithi. Lento lengathi hayi lento. Asekuba ne-ribbon. Yakho yini? Kanza kwethu. Thank you so much lapho Spooks. Ngithi mina man yiphi enye gift ekhona la bayifunayo. Amakepisi awu5 ke Spooks. Madleka sacela ungifollowe bakithi Mr. How bakithi. Ngisiyaphi? Mothi nje ngifollow sibheke plus back khona. Okay siyaphila ngiyaphila kunjani? S wodwa wena nkawu wazi kuba ngako S. Thank you so much. Daddy Mkhweba zo 200 izimoto. 200 wani manje? Zoleka sibonga. U200 ikhona imoto yakho 200 rand wena. Hawu. Kwaku special se-rapture leso yangenzeka. Hambe ngikhola bonke abafundisi laba abaphethwe izisu la athi umuntu umfundisi. Ama customer angiphula inhliziyo. Umuntu afika athi bafo ngicela ukukhuza imoto kuwe mfowethu. Hawu umsizo hamba uthi kwenye indawo. Sengihleliye mina la ngilindile ukuthi umuntu phela uzoza umuntu usihambile uthi kwenye indawo imoto. Ngiphatha kabi lento enenzayo. Yes. Mfethu sengimataza mfethu ngi-up and down mfethu ngikhanda udiscount la abanzima udiscount lapho umuntu hamba uthenga le imoto. Awungibulali ngani nje ngife. Yes. Sengikhuluma nabaphathi ukuthi umuntu mfethu imoto sesihlise ngo10,000 wonke imoto. Yes. Ngo10,000 wonke 10,000 pounds bo.
Zoleka sibonga. Umuntu athwala ikhanda lakhe likusindayo ayile ayothenga imoto bese futhi ke aza kusendela. Asa sorry yazi bethu bese ngithenge ngapha. Angathi ngafa. Ngathi ngafa. All right. Thank you so much. Have a beautiful day too. Angathi ngafa leyo moto leyo. Ngoba lento yenza ingiphatha kabuhlungu. Yazi into leyo. Spooks. Uyabona mfethu you are making my day. You are making my day. Yabona into yenza la ugifta wakho nje uyangimotivate osukwini ukuthi ngenze kangcono. Hey yabona shepowethu inkinga engibhekene nazo. Hey abantu abagwina impandla ngiba understand mina. Ugunda impandla uphinde uhamba ngenyawo. Hey. Ilanga lonke liphelela lapha empandleni lapha. You're making my day, not hey. Zoleka awubakithi. Chrissy. Mfethu yabona ulokhuzana ukuba nempandla akumele uhambe ngenyawo uma unempandla. Uma ukhulelwa akumele uhambe ngenyawo. Usuhamba uphusha nesisu la angathi uthonukele uhamba uthi. Hayi. Ngibona ukuthi bamithela abantu aba wrong lapha. Yabo. Wesike mozosihlalisa nase taxini. Susihlalisa ngabe manje taxini thina. Asakwazi nokuhlala sikhululeke yabo. Asakwazi nokudla ama KFC noma yini lesifuna ukudla taxini ngoba wena ikunukela kabi lento le. Angithi. Sesihleli thina simampozi KFC kabuhlungu la. Can you guys please? Hey, can you guys please? Hayibo, hey. Hambo tshalo akushutha lento esesifweni umtshela ukuthi yeah, no, can you guys please? Thina ngeke usenze ke lokho la. Never. Ngiyakutshela ke mina. Never. Hawu. Mfethu yazi mina ngiyangicasula futhi. Ngoba la ngisemna mfethu ngidla ama rose. Giftani phela ama rose. Muzana ukunihleka la. Abanye bena abalike nokulike. Giftala futhi nganza ngathi anisang gift. Hey, anithengi nemoto ninjalo nje. Nithi nizorenta ngani? Nithi nizoqokani? Ade ngithenga ibhlue elilodwa 700. Yabona nje mfethu. Hey. Mfethu. Sihamba nqunu isigcino. Yezo. Nqunu nje. Sit. Yabo. Hawu bakithi, Nonti, thank you so much for that. Lelo, thank you so much. Chris. Le gama lakho ubani wena nje? Oh Chris. Hayi. Angiphili. Aningigift la, Siboniso. Lokhu nithi niyaphila ngaphela. Uphila kanjani angigift? Yes, anithenga imoto, aningigift, imimkhwepha nje. Ufuthi isisu la awungift. Ngisethile target la, uyayibona target. Abanye abalike lokho ehleka. Oh my god, uyangihlekisa umadleka, uhlekisa ini. Ngiyakutshela inkinga engibhekene nazo wena uyahleka, uhlekani? Thembi, thank you so much. Yini ehlekisayo lapho mfethu? I'm sharing my inner pain with you wena uyahleka. Hayi so. Umuntu onjani wena nti? Khona company ngapha phesheya iMotsepe what. I was supposed to be working there. I can feel it within me. Ukuthi mina lapha ngiyasebenza lapha as a researcher. Yes. But uDr wami, uDr Collins wayengifundisa i-information science. Wangisendela ipost late. Inhliziyo ngibhlungu ngabe lapha ngibusy nje ngithi. Yeah. But God had other plans. Wafuna uNkulunkulu ngeke usebenze khona uzosebenza eduze kwakhona. Ey, mathotha. Yabona baba Spooky. Thank you so much. Mamiyalo _Z. Ngicela wenze nje obenza nje. Please. Yebo. Mayonnaise. Bonke love.
The lover that you can't resist. Kuthe mangifike egoli ngabona isimanga. Bakithi ngansakethu. Sibonga. Bengishocked lapha endlini le couple ehlala next door inga heavy ngoba kubanda phela le couple ilinda kubande bese yaheva. Izola awenzanga lutho. Ba weak. They have fallen. Bese siya ngaphi lo? Phelele ushadini will have energy gone. Umzali uyabuza ukuthi if she wants to, if she wants, yeah, she can leave them. She can leave them. Akabashiye nje. Mtshela umzali, are you listening? Ukhona uMadleka. Mtshela umzali. Akabashiye nje. Ukhona uMadleka. She can leave them. Noma thiwa bese itholile quotation. Akabayeke eze lapha kimi. She can gladly leave them. They have nothing against her. Yebo. Khona uMadleka. Tshela futhi uthi ngikhona. Hawu uNkulunkulu wami ngikhona. Bayeke uNkulunkulu wami mama. Bayeke. Ngiyadeliver namhlanje ngizengagqoka ngaba muhle ngenza kwethu. Yabo. Muhle ngiyadeliver. Mina mangizothi livele customer angifuni ukubona isithombe sakho. Anti uzoshutha nami eziyodila. Manje akumele ngone isithombe sakho la. Mele ngibe muhle, ngiwe kahle. Yabo. Uplate futhi venue. Akavele. Sengingala kwi venue nje manje. Wow, yes, I deliver. Ngidlala kanjalo. Sweetie lamb, I was bonky love. Lelo, thank you so much. Sisaletha mina ukudla. Sawula sis, ucinga bani? Asebani? Kungapha emuva. Phuma la. Lapha. Wendla ngapha. Hey. Sanibona. Can I DM the number you gave me? Can I DM the number you gave me because she has got off? Yeah, just DM me, buff. Just text me on that number 0729640321. 0729640321. Have a great day, Bafo. Also back Kwamlung. All right, have a beautiful one. Thank you so much for being here. Yeah, and I'm Kapandin. Onke lama customer lawa angibhekisa imoto la kaningi ase angayithenga la imoto angathi ngaphathwa isilumo. Yes. Nife nje isilumo. Nazi Starlet 229. Esango 2022 1.5 XS manual lenganza wathi. Esango si 229. Was how Madleka kanti unasi Starlet ngithi yebo. Yabo. Bese umuntu engasithengi. Nali Polo 2022.
Paul. 2022. Hey, umshini oyishintshayo le. You are looking at 289. Yabo. Ha Mahleka. Hey. Mahleka i-Starlet Cross unaso yini? Ubuza i-answer. Musa nje ubuza i-answer. Mina ngicasula umuntu obuza i-answer ngoba i-answer ibuzelani? Nazi i-Starlet Cross. Hayi into engekho la. Khona lo obuzile ukuthi ingane yami iholo 7.5 kanjani after deductions nayi imoto ade ngikhuluma ngayo Suzuki Desire hayi Dzire Desire, this is Desire, Suzuki Desire, this is an automatic Suzuki Desire. Yabo Suzuki Desire. Yabo ngikuthele intombi 239 bafo 239 Suzuki Desire. So ayike imoto engekho ziningi imoto ziningi bese kuba lezi ngakha ke ezithi madla yaphethu thina sithanda ama off road kanjani hayi bokuna uJAC mina mfasho yezo yabo nje le i-Super Lux le you are looking at 360 degrees camera lapha mfowethu comfort is top of the range wait udlise kanjani. This is the T9 Super Lux. In terms of your cash price, you are looking at 650 or 649 rather. Installment wise, well, as long as 10, 11, 5. Yeah, well, 11, 5. Yeah, it's all there. This is the T8. Yeah, well, this is 449. This is the T8. Uzungu ke lapha na ke uyazama lokho akuzamayo. T9 le Lux. This is the 4x4. We're looking at around 6. Sikhuluma ngemshini lapho ethu imshini eyishintshayo uyezwa. The T8 yona it only comes in manual. Yabo nganza kwethu. Sengiyacharge ke manje ngoba ngifuna ukuphendula ama DMs wenu uma bekhona abangidmile uma bengekho abangidmile ke nganza kwethu ke ngiyobe ke sengiphuma kanje. Otherwise have a beautiful afternoon. Mina sengiyahamba danko bambile futhi mina manje. Oh A major.